Yamayithinta yini? Yamayithinta yini? Nakho-ke kusazoba mnandi la ekhaya. Kusazoba mnandi ukuthi kusazoshuba. Kishumise. Kishumise. Niyamthanda uBishop. Niyamthanda uBishop. Ake bona abamthandayo. Ake bona ungaphathisela ngeke ngikusize. Bapha abamthandayo. Nakho-ke bakhona namhlanje bafuna isibusiso. Asiphakamisele izandla sibusise. Nkulunkulu namandla. Nkulunkulu wawukhona emandulo namanje usakhona. Baba ngilane ma respect namhlanje ngizobusisa le ndawo. Ongenelane ngasebenzi yosebenza. Ongenelane egula uyosinda. Ongenelane umshado ungeke uzowuthola. Le ndawo indawo yebusiso. Le ndawo indawo yokuthola imishado. Indawo yokunqoba izitha. Khona abantwana Nkosi abaneziphiwo ezingakwazi ukusebenza. Kunabantu abazothola ubufakazi bathi impela wafika uMafohle. Wazenza izinto zenzeka. Yes. Namhlanje ngizokhuluma uPhila, umntwana ogulayo. Khathazekile enhlizweni yakhe. Uthi kade ngangibona ku-TV. Namhlanje izinto ngizozenza. uNkulunkulu waphakade kuyakhuleka ngizosithuma zonke Nkosi yamakhosi sengaba abantwana bakho basinde egameni lokusa siyakhuleka amen. Angeke ngize ngiprofethe ngizothandaza noma ngizonisiza nje. Ngoba abaningi bangazi ngokuprofetha. Abaningi bangazi ngokuprofetha ngithi. Cha siprofetha Sunday. Makunjena siprofetha. Ngivumeleke ukuhamba ngene kunini. Ukhona abanenhlanhla abazosinda ukungibona, kunabanenhlanhla abazosinda ngokuthi ngibathinte. Kunabanenhlanhla abazosinda ngokuthi ngibaprofethe. But today angikho nje kuleyo mission yoprofetha, asemishini yokuzosindisa abantu. Amen. Ngoba bengaprofetha abantu kodwa bangathandazanga ngokuzosindisa. Namhlanje ngizokhuluma ngomuntu onesiphiwo. Kodwa one-pride noma namashoni ngesiphiwo sakhe. Ngiyathanda uProfethi Baba Mafohle. Ulande umuntu kade besulela inyawo kuyena, ukhethe ezikwaziwa ngokuthi uthwele. Angazi noma bangithwalisa yini abantu. Wathi ndoda izinto ngiyazenza. Mina ke sengike ngambona ezenza izinto. Wazenza nalini. Landa uthi ndoda kunabantu engizobasindisa kodwa kunabantu abazosindiswa uwe. Ngithi mina yinda kusho kanjalo. Uthi njengomprofeti ngindoda uyingene kuFacebook ungene kuYouTube. Ukukhuluma uPhila. Kuba uma ngibuka uYouTube wakho ngizwa uPhila. Wathi umuntu ohlele ekhaya ogulayo hluphekile. Namhlanje ngizothi unenhlanhla ngokuthi ungene. Unenhlanhla ungayithathi kancane. You are very lucky. Izinto zizoyenzeka namhlanje. Kunabantu abazophuma behlubukile behlutshulwa ukuthi why angiprofethanga mina. Umshumayeli 4. Mina angikholelwa kumprofeti noma ngikholelwe enyangeni. Ngizazi ukuthi ngiyimina. Mayisefikile umuntu ngifuna uyiprove kuqala kimi. Mawuqeda kuyiprove bese ngiyaqala ke ngiyapromote noma ngiyakulandela. Ufike nembiza. Ibyambiza engimangazile bengitheba indethela. Ngiyaxolisa ukukhuluma ngomuthi esontweni but ke vele ifield yami namle. Nami ngiyayiqhenya ngaloko futhi noma ningazi almost nonke la niyafihla mina ngiright ngoba ngikholisa uNkulunkulu ngikhuluma iqiniso. Angithi ngikhuluma iqiniso mina. Ungenzela isimanga no baba ngembiza nje. Ngiyitshela ukuthi mina yimina futhi
yabona ke ngo-Stay Queen akekho indoda eyofika ishaye iwahlanganisa amakhambi njengalo wami wangenzela isimanga ngembiza mina namanje ngihlala ngisho akekho umuntu oyolapha lento eniphethe u50% wenu sikhona lesifo lesiyana sika 8 o'clock yini hayi singabosho ukuthi HIV asothi KFC angithi KFC asosho kanjalo sifo sasestyleni mawungakabi naso akusestyleni awangene ezintweni ngizama ukukhuluma nomuntu osekhaya ukuthi ukhona omnye njengamanje okuzothiwa hey ubanje kuthiwa wena unayo lento ebese phathwa istress ayilengisa we mame usadlala wena hayibo abantu esibalapha bafika basho bathi nginayo lento bese sikunika ithemba silalela lalela mina ke ngathesta lo baba ngifuna ukutshela manje ngamthesta ngathi nginike imbiza ezu6 lesi ngathi akanginike 6 ngathi akanginike lesi 6 wanginika ngathatha umuntu engangisho engangimazi ukuthi uyagula ngathatha lembiza ngamnika ngathi ngicela ungiphuzelela unginike ama results ungatshela abantu utshele mina iqiniso lezi mbiza lezi bafowethu phela namanje mina ngifuna ukwenza into before ngitshela abantu kufanele ngoba siyazi ukuthi thina silandela ama-hawks into ethi yalandela balandela bathole ukuthi egazini lakhe akusenalutho angazi noma idambile noma nini akusenalutho ngale nto nje le ungizwe kahle ngithe ngathi kuyena kaphuze ngakhe 6 aqede abuye kimi mayibuya kimi phela nginama-client awodokotela yini ngathi nathatha umngane wakho bekhona usewenkwethe udokotela ngathi ngicela umdonsa igazi la ngoba lokho wasemnweni angikhona labuya igazi negative akanalutho njengamanje ngizama ukutshela ukuthi ngifuna ukubona amandla womuthi ubheka amandla kaNkulunkulu umuntu nesihlahla ngeke uze umhlukanise aningizwa umuntu nani nesihlahla ngeke uze umhlukanise lithi iBhayibheli uNkulunkulu makadala umuntu umdala ngomfanekiso wakhe isihlahla siyaphefumula thina sishela umoya nesihlahla niyangizwa umehlanganisa amakhambi wahlanganisa wafaka la hayi ngokuthi amakhambi ayebuye engqondweni yakhe kodwa amakhambi awabonise ebusukelele lo baba uyabusiswa uNkulunkulu bakabusisa ukuthi ngiyokubusisa ngenye into bayothi bebheka umthandazo kodwa uba lapha nangamakhambi ngimthanda ngokuthi ikhetheleze ukuhambisa phambili umthandazo bese kubuya umuthi ekuva mase ngibona ukuthi le ifuna idlozi bese ngikhuluma nabantu babo niyangizwa bazalwane ngihlala ngitshela ngithini esontweni lapha yazi sengithi 2 weeks siyashumayela 2 weeks siyahlola yabo njengamanje ngesikhathi nje ngisikaleni I only have 30 minutes ngila after 30 minutes ngiyahamba 30 minutes nje after 30 minutes ngiyahamba ukhona nje ufuna ukuthi ukhetheleza msisi nokufuna ngisize ngizongixolela kuzoshuka futhi abanye babo uma sebemnyama anginandaba ngoba yini elingisukele kumeli lethi Zandi wakani Zandi wakani Now Francis, awesome. Triple B H
Uhlala kuphi mana? Uhlala Lebhayi. Embali. Ayikho imali ekhona. Uhlala kuphi sisi? Embali. Ngimsize lo sisi. Hayi beka phansi izandla lizokhathala. Ngisazohlekisa la. Hayi kancane. Lalela sisitshela. Kunomuntu omgamayo. Eyintombazana futhi udlala umlilo ngokusemncane ngani bayehlola. Le ntombazana izalwa ngo-1989 ngomhla ka-10 August birthday yemanda. Kukhona into eyenziwa kuwe sisi ulaliswa noqama kunegundane elimhlophe elidla impahla zakho ekhaya. Uyabizwa ngithini? Kuwo wonke amagundane kodwa ngithi limhlophe, white in complexion, igundane. Jesus my Lord. Kunegama lomuntu okumele ngilifune. Igama lakhe bathi uMillicent. Jesus my Lord. Uma ngifuna uMillicent owazalwa ngo-1989. Jesus my Lord. Uma ngibuza ngithi kanti ushayelwani kunesikhathi lawo bake balahlela amateka akho anje kodwa ayingawenayo. Jesus. That's not. Isakhona eMaritzburg. Usazoshuba ukhona ufuna ngimsize. Ukhona ufuna ngimsize. Lo sisi ngingamdirecta manje amateka ukuthi uzowatholaphi. Amateka lo sisi alahleka uwesithathu. Ayikade washiwe. Lamateka njengamanje inkinga yokulunywa zinyawo. Athatha intombazane igama layo bathi uMillicent. Eyazalwa ngo-1989 August 10. Isakhona eMaritzburg. Isakhona eMaritzburg. Lo sisi unenyoka esiswini sakhe. Kunalelitswayi ley'lwane lala ekhaya lephi? Uphinda South wala ekhaya khona South lo sisi uney'lwane. Kungaze kuthiwe sisi mina engubaba umuthi uvule. Lalela wena ngikwenza inyanga namhlanje sondela la imala. Goqa phansi busisa lo South wakho thandaza umthandazo omncane ebese uqeda umchele ngawo. Khombisa yona namhlanje. Isakhona eMaritzburg. Kunento engizoyenza mchele ngawo. Chele ngawo. Chele ngawo. Makanjani. Angithi ngibonile ngifika nganamuthi. Angifika nganamuthi angithi. Nibonile ngifika nganamuthi angithi. Ubani wamfaka lezi ntambo mntanami? Uhamba nabani? Uhamba mntanami? Angizwa. Usisi wakho. Ingane kadadewenu uphuma wakhe. Jesus. Ngiyafuna ngimsize lo mntwana. Ngihlala kuwo. Kade nangingena ngiphuma ngempilo yalo mntwana. Namhlanje ngizosindiswa into eyodwa nje. Letha amanzi. Ngizosebenza la eMaritzburg. Angifuna imali kulekani. Imali yami nginayo kulekani. Vula namanzi. Wavula. Thandazela namanzi mntanami. Thandaza wakho omncane ohlala
Omncane. Ungabe mude uzophinda ushawule. Thatha amanzi. Sowajala uphuza ungaphuzi. Sowajala uphuza. Phuza amanzi ungawagwini. Waphuza amanzi. Ungawagwini. Lethe phethe ecabanga ngithi njengamanje. Ecabanga. Phibisela idatha zakho. Losiza kakhulu isifo sakhe esikhulu. Uphuza amanzi enyaweni zami. Isifo sakho manje ngiphesona. Understand this to me is human missing. Akekho ngichazela. Enyaweni zami. Uphibisela inkathulo zami lezi eziklini. Olaka. Aziya. Ufa kwakho ngithathile ngizobona ukuthi ngwenzani. Isakone respect. Isakone respect. Bana kusizakala namhlanje. Kunomuntu la. Kuthi mangibiza i-ID nami. Lo muntu wazalwa ngo-1981. January, February, March, April 1. 1981 ngo-April 1. Usho uma ungayazi i-ID number yakho ngiyibize ngiyiqede. Ngiphethe 1981 0401 Bathi into yodwa. Kukhona ihlazo. Okufanele ngikhulume. Ibethe yakho nini? 1 April. Ufuna ngikusize ngani namhlanje? Before siqale sidlule enkingeni zakho. Lokho ke ngifisayo ngisho lokho ngixakile. Okuxakile. Unesichitho sisi. Wasetshenzwa ngomhlubulo noma ngomzimba wenyoka. Umzimba wakho njengamanje uyahlubeka ngaphakathi. Uyakuzwa ukuthi especially masingawembula emqolo. Unento ngamashashaza amathushiswe amanzi. Uyakuzwa ukuthi uthi umoya oyingcwele njengamanje. Kukhona umuntu okufanele ngimfume owake wathandana naye. Kuthiwa angifuna umuntu abathi uAndile wakamazibuko. Uyakuzwa ukuthi ngithini? Njengamanje sisi kunento eyihlazo. Okumele kudlule kuyo. Akunankinga. Lalela. Uthi wayimali nosisi ku relationship. But i-relationship akuyo. Thandana nomuntu wesilisa, thandana nomuntu wesifazane. Angazi. Thandana nomuntu wesilisa, ngapho uyamfihla lo wesifazane futhi uma kwaphela wakho uyamfihla. Umekuphi uthanda besifazane noma uthanda besilisa? Ngiyatshengisa ukuthi umuntu wesifazane usuke umuntu wesifazane. Akekubuzi. Umuthandana uthiwa uyi-twin plug noma kuthiwa yini? Kuthiwa uyi-multiply. Uyi-twin plug. Uyi-twin plug. Ubiosexual. Lo sisi kwi-relationship ehamba kabi. Kodwa manje kunalo muntu wesifazane futhi amthandayo. Naye umthandayo. Ngibona behlangana lo sisi makufanele benze inkonzo yaseKabela nathi lo sisi. Kodwa mina idlozi lami alivumelani nalokho. Aphinda athi alivumelani nalokho. Kusuke sekwenze njani masushaya kanjalo? Idlozi lami alihambisani nalokho. Kodwa khona ngiyakuthanda kodwa alihambisani. Kodwa wangidlisani. Angithi phela ngabona ngathi umuntu wesilisa kanti ungumuntu wesifazane. Kodwa uthi moya ingcwele kimi angikukholekise sisi. Uma ungena lapho hlala khona. Kunesihlahla on my right hand side mangibheke ezantsi. Njengomuntu abathi isihlahla esifuna uba ngathi isikhulu siney'ngatshe ngathi ziyabuna. Uma ngifika ngihlaba lesihlahla ngaphansi ngifuna ukuyenze le nto bese ungisendela yona noma uyiposte kuFacebook wami ngaphansi kwalesihlahla
kunemali ozoyithola kodwa le mali yo5 cents abadlulile ku20 yasibhala igama lakho ubani uNokuthula kunomuntu abathi uNokuthula owayizwana nesoka lakho uyangizwa ngithini lo muntu owayihlala eHammersdale endaweni abathi kaMqoyi kaNomqoyi yikuphi lapho kaMqoyi eHammersdale lalela ngididwa ukuthi sisimawuselana kunomuntu ohamba oboleka kuyimali ongashonisa uyamizwa ukuthi ngithini yazi masubuyisa imali ngibona le mali ethatha eyishumisela ukhambeni wathi uyayingwele kumanje wena ukwazi ukuphila ngaphandle kamashonisa uhlala njalo ufuna ukuyolanda imali noma unayo imali ufuna ukuyoboleka imali kamashonisa njalo uyafuna ngikusize msisi uyafuna ngikusize cela ukukunika lento ekhaya una amanzi olwandle unawo thatha lalela lento izoyenza wena kahle kahle uyelo bhomo kuyikuthi udlala ichitho nje futhi nalezi ichitho ziyagedla zikushaza ukukuluza lento sesizofika uyithatha ihlanganise namanzi olwandle u5 litha ugqume ngayo amalanga amathathu lalela mawuzoduma ngawe wenza njalo ugquma ngawo manje ungawachithi lamanzi ushiye kanjalo ungagezi kusasa uphinde lamanzi ungawachithi ngelanga lesithathu ukuthi mawuqeda ugquma ugezi ngifike ngiqume ngiyawachithi iphinde ngakusasa ngiqume ngamanye ngawo futhi lawo ungawachithi futhi ungawambozi bese ngelanga lesithathu ugqume ngawugcina base kuyawachitha uchithe yabo izandla zishaya kanje uhambisana nabanye abantu ngibone beshaya kanjani izandla uyishaya kanjani izandla gogo ubumagcino wakho khona kodwa kumanje usedlile ngithandana nentombazane yami Namzwa lo mama iprofeti kanti bengimbuzelani mina ubumagcino wakho ukhona finish qedile there was a reason ngikubuza ukuthi indaba ngakubuza ukuthi uphi first born wakho ngikubuza ngoba ni umfana madoda ngizokuhlina la kuzongiphoqa ukuthi Sunday ngile la Sunday uzongiphoqa inkinga yokuthi ubaba udeleyo kini babudwana deleyo kini ngithela ubaba mina angibizo ukonzela umuntu futhi angiphatha wathi yindele ngathi babudwana mina mangihleli kwami lapha abantu ngenza 500,000 ngosuku 500,000 ngosuku ungamnika 150 mo 30 minutes ngizos athi mfethu ngizodela konke kusenjalo ke manje ngizodela konke uma nje ungafika 30 minutes ngisho ukuthi kunabantu abazosinda lithe lami ngicela ukunika omunye 30 minutes free wa Sunday lalela angiliki phela ngifuna Sunday uze nabantu abawu5 before ngifike ngizofika ngime laphana ngemoto enganakekile bese ngiyabuka ukuthi ufike nawo yini abantu abawu5 abantu abawu5 ozofika nawo awufiki nalabo abangivumi namfundi lapho ngifuna laba bathi we ayinda babalo fika nawo 5 kume nawo kanje uthi manda bame kanje bese ngiyangena ningibone ngifika ngidlala ngifika on Sunday
inkonzo niyazi izongena ngoWhatsApp. Usande wakusasa. Manje ngina ukuthi kusasa ngeke ngisabathola labantu abo-5. Nisabathola? Hayi mama ukhuluma iqiniso ukuthi ngeke mina ngaze ngibathole next week. Uzokhuluma iqiniso uzobathola? Awusuyashintsha manje. Uzobathola abantu abo-5. Uzobathola? Asivumela nini? Uma wonke umuntu la ebatholile abantu abo-5 uzoninika i-hour. Uzohlala i-hour. But uma bengekho senze njani? Asikhulume iqiniso ukuze ngihlale i-hour no-30 minutes noma i-hour. Why ngezi next week ukuze nginike kahle isikhathi? Next week nizobatshela abantu 2 years ukhetheleza. Ngifuna ningitshele into eyi-1 ukuthi yini enifuna ngiyiprofethe kumele ninginike. Asenzeni kanje ninginike i-test. Ngicela ukuprofetha okokuqala ngizoprofetha into umuntu ayigqoke ngaphansi bengingekho ayigqoke. Okokuqala bese ngiprofetha into ayidlile esuke endlini bese siyamphalazisa. Phela ngithi siya-check ukuthi uphethelezi ngempela ngempela le nto. Angithi njengamanje ningixolele bengikhokhela nje 30 minutes 150,000. Kuthiwe ngizosindisa abantu. Bangaka abantu engibaprofethile? Bawu-3. Bathathu. 1, 2, 3. 3. Bangaka engibathandazelile? Isibusiso bathola bangaka? Abake kwabasasitholile? Nonke. Oh, nisafuna ukuthi nizosithola ey'nyaweni zami. Ukhona ufuna isibusiso ey'nyaweni zami? Phela uma uthinta lo mphetho wengubo wazi. Thinta indoda.